Sawubona sanibona South Africa, ngethemba ukuthi niyaphila. Awuthi nginihloniphe ngamakhosi. Sanibona South Africa, ngethemba ukuthi niyaphila nonke. Kulabo abakhathazekile ukuthi mhlambe mangabe kuvalwa izitolo zabantu bokufika, ngabe mhlambe njengoba ezinye zilapha emakhaya abantu bekwazi ukuthenga isinkwa, bekwazi ukuthenga usawoti, bekwazi ukuthenga ushukela omncane, nazo zonke lezi ezinye izinto, ngabe mhlambe kuzokwenziwa kanjani ukuthi lezo tolo iqhubeke zisebenze. Sizokwenza isiqiniseko sokuthi abantu abasha okokuqala siba nohlelo nje oluqondile lokubasiza ukuthi bekwazi ukuqhubeka nalezo tolo, bese kuthi odadewethu nabafowethu laba bebevele besebenza kulezo izitolo ibona bazoqhubeka babe ngabanikazi balezo izitolo. Kodwa sizoyibheka ngoba phela siyazi ukuthi abantu bakithi ipolitiki yabenza bangakwazi ukubambisana, babulala lo moya wokubambisana. Ngakho ke sicela ukusho ukuthi siniqinisekise, sininike ithemba lokuthi zonke lezi izitolo ezilapha emakhaya nalezi izitolo ezilapha emadolobheni esithi ayivale zizovula isebenze. Okwesibili, umyalezo esubhekise kulaba cash and care okuyibona abakade benikeza laba abantu bokufika impahla yokuthi bekwazi ukusebenza kulezi izitolo. Sizocela ukuthi labo cash and care beqhubeke benikeze ke laba balapha eSouth Africa ke manje esizobasiza. Kuzoba no association weyipaza shop ozovulwa manje, hayi labo association abahlangene nosopolitiki nezigebengu benze ngazuthi basiza ama South Africans kanti bayithathela nje imali kulabo abantu bokufika. Sizoba nohlelo, sizoba nenhlangano eqondene nezipaza shop ne beauty industry, spaza shop and beauty industry okuyiwona into umnotho omncane obhekwe ngabantu bakithi okuzohlanganwa kuwo sibasize abantu bakithi ukuthi beqhubeke lezi izitolo ivuleke. Ipaza shop akuzona ezokwenza imali, ipaza shop akuzona ezokugwilika, ipaza shop ezokusiza umphakathi ukuthi ukwazi ukuthenga lezo mpahlana ezincane ngesikhathi umuntu engakaye edolobheni. So ke cash and carry nama wholesalers lawa akade enikeza laba abantu bokufika lezi impahla ukuthi berane lezi ipaza shop ngemali encane, bebanikeza istokwe ukuthi ngicela ungidayisele nasi istokwe, wena uzothatha u20% kule stokwe kuyilokhuza i-income isiphelele yonke kungakakhishwa indleko nani, wena uzothatha u10%. Sizocela ukuthi bekwenze lokho, uyabona, sizocela ukuthi bekwenze lokho, siqhubeke nakho. Uma bengakwenzi lokho, nabo cash and carry sizobavala nama wholesalers, sihambe siyofuna ifunding phesheya, sibuye sizokwenza umsebenzi wokuthi lelizwe lakithi aliye phambili. Ngakho ke cash and carry managers, cash and carry ne managers ama-mall nama owners of these buildings la kuhleli khona laba bantu, sicela ningaphazamiseki, sicela ningahlupheki, ningaze nikhathazeke. I-rental yenu nisazoyithola, abantu abebethenga kulezi izitolo basazoqhubeka bethenge kulezi izitolo, kodwa kuzoqhubeka umuntu wase South Africa esizomgada ukuthi umsebenzi wenza kahle, uvula ngesikhathi, abantu abasebenza naye bakhokheleka kahle, irent ikhokhwa ngesikhathi, nayo yonke into. So laba babuza zonke lezo zinto lezo sibaphendula kanjalo ke. Kodwa uma ungafuni ukusilalela, uma ungafuni ukusihlonipha, umuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukubambisana nabantu bakini, umuntu wase South Africa, uma ungakulungele ukuvuka ekseni usebenze into ebonakalayo, umuntu wakithi, phuma uphele ezintweni esiyikhulumayo, ngoba asiseze ukuncenga umuntu. Sifuna abantu base South Africa, fundani ukulalela, yemukelani ukuholwa. Asizukunihola ngendlela enithandwa ngayo nina. Awukwazi ukuthi uholwa kuphinde kube uwe oshoyo ukuthi holwa kanjani. Yonke lezi inhlambe ezithu abantu bokufika
nayo yonke lento ekhulunywa la ku social media sicela nazi ukuthi akuthi ndiki akudikizi ngisho inqulu ngoba safundiswa thina ngomuntu safundiswa ngezwe safundiswa ngobudoda safundiswa ngokuthi umuntu uphathwa kanjani kahle safundiswa umoya omuhle safundiswa ukulwa safundiswa ukuvikela ayikho into esingayazi lelizwe sizolilungisa lelizwe sizolilekelela abaholi bethu abasenkingeni abangazi ukuthi kufanele benze njani ngenxa yokuthi abantu bokufika sebekwazi ukugolozela ngisho amaphoyisa abantu bokufika bathenga amajaji bathenga amaphoyisa bathenga izikhulu zamaphoyisa benza yonke into lelizwe sizolulungisa sindawonye sisiza bona abaholi bethu futhi ayikho indawo esingeze ukufika kuyona khululeki ikwerekwere la ku social media linga create uzubone nje umuntu asuke kwelakhe izwe asaba ukuyiveza ubuyena a create a fake account ngoba nje ufuna ukuthuka abantu abalwela izwe lakho where do you draw that energy to even create a fake account just because you want to fight the people of that country? It is beyond your control now. It is beyond the leaders' control now. It's about us as abantu base South Africa. Abaholi bethu abatshela amazwe omhlaba ukuthi hayi ngane zakwethu lokhu kwabantu bokufika akusaphethwe yithi sekuphethwe umphakathi okuyiwona osivotele as ama leaders ase South Africa we are forced to listen to umphakathi. So leaders zase South Africa, please feel forced to listen to us because we are not stealing the government's money, we are paying tax, we are not stealing anything, we are not breaking anything, we are not killing anyone. We are saying we have a right in this country and our right is to be citizens of this country. Sizokwenza sure ukuthi bonke abantu abakulelizwe bahlala ngendlela esemthethweni behlonipha izwe behloniphe thina sizakhamizi ebese izwe ke liba lihle khululekani bazohamba. Uyabona umbone Goloza akanayo ishoka ukuthi uzohamba imina ngine shoka ukuthi uzohamba siyathokoza ninabenkosi uNkulunkulu anibusise nibe nosuku oluhle until we talk again. Danke.